Umholi we-EFF uJulius Malema uthi waba nomhlangano onzima nowabe engumengameli wezwe uJacob Zuma. Lo mholi we-EFF ugcine ephumela obala ngomhlangano abanawo nowabe engumengameli wezwe. uMalema uphawule ngalomhlangano ngenkathi ezobhekana necala lokushaya elihlehliselwe uNtulikazi wathi sasishube ngendlela eyisimanga isimo kulowo mhlangano. Owayengumengameli wezwe uJacob Zuma wahlangana noMalema, uadvocate Dalimpofu, Tony Yengeni kanye noMzwandile Amasina emzini wakhe osenkandla KwaZulu-Natal ngemuva kokuthi uZuma esabise ngokungayilaleli umthetho yenkantolo yomthethosisekelo ukuthi avele ngaphambi kwekhomishana kaZondo. I opened the doors. They are all scared to go and meet Zuma and tell him what we want to tell him on his face. In a very charged meeting for 3 hours, where you could touch tensions with your hand. We tell each other our issues like that. They are all scared to do that. Once Malema is gone, they all follow, like Casey and Jojo, because they've got no plan